Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela. Kithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu ukuthi siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje usuku oluhle ngendlela oluyisimangaliso. Wazosithanda uNkulunkulu wethu, wazosithanda sipho usuku oluhle. Umbuzo nje omkhulu uthi-ke yini esengimenzele yona mina luqalile usuku na? Yini wena osumenzele yona luqalile usuku na? Ngabe uyazini ukuthi sisazophendula phambi kaNkulunkulu usuku nosuku esisipendile sila emhlabeni? Ngoba sithunyiwe ukuzosebenza. Sithunyiwe ukuzosebenza. Basekorinte besibili chapter 5 verse 10 uthi lo naloyo usazoma phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela athole njengalokho akwenzile esesemzimbeni. Akukhulunywa ngejudgment usuku lokwahlulela olulapha kwiSambulo 20 verse 11. Cha, kukhulunywa ngalolu esizoma phambi kwesihlalo olwamakholwa abazalwane, sizoma phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Lapho kuzobe kuhlolwa khona imisebenzi, ivivinywa ngomlilo. Ufunda lapha kwabaseKorinte akhulunywa khona ukwakha phezu kwesisekelo. Umsebenzi womuntu nomuntu uzovivinywa ngomlilo. Uma usha, sikhuluma ngomsebenzi la wena, uzobonakala ukuthi wena uphuma emlilweni. Kodwa uma umsebenzi wakhiwe ngendlela efanele uzoma. Ngakho-ke ake senzeni umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa ekwenzeni kwethu siqinisekise ukuthi senza intando yakhe, senza intando kaNkulunkulu. Ayike angibonge, bekuyisibingelelo nje leso emini ngosuku oluhle kangaka uNkulunkulu asiphe lona, Friday namhlanje, ngokugcinwa inkosi ngesonto sithola naphi ngesonto? Sunday sithola naphi? Hayi, angisazi ukuthi bamemile noma bamemanga, sengidecide ukuthula. Ngathi uyimemele yena la ethanda ukumema khona. Ayike sengiyathula, angisazi ngoba ngifuna ukuthi ngidala i-chaos. Angithandi ukudala i-chaos. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngiyacela sigoqe sithandaze, sisondele phambi kobuso bakhe, simkhothamele ngoba siwumsebenzi wezandla zakhe, siyizimvu zedlelo lakhe. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthandwa, siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezenzulwini zonke. Thatha udumo-ke Nkosi nangalesi sikhathi, bonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Siyakucela uNkulunkulu wethu onomusa, uzambule usifundise endleleni yethu yokukholwa, ukuba Nkosi sihambe ngobungcwele. Washo kuGenesis chapter 17 verse 2 wathi Abraham, hamba phambi kwami ungenacala. Ilokho Nkosi okufuna kulona loyo esaphila emhlabeni. Sisizeke uNkulunkulu wethu sihambe phambi kobuso bakho singenalo icala. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyambonga. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Asingeneke enkonzweni yethu yosuku, sibone siqhubeka kanjani. Ake ngikhumbuze abantu, lo moya awuthanda ukuphuma. Umoya ukuthi abantu bengafuni ukubhala izinsuku zabo. Date yakho yokuvuma izono ibhala ebhukwini lakho lezono. Ngoba ifoni yakho izofriza. Ifoni yakho bangahle bayintshontshe. Ifoni yakho izoblank icishe yonke into. Ifuna uqalwa phansi. Usulahlekelwe idate njalo. Uzothola idate ekude. Ngoba angikwazi ukukufunela idate. Ngenxa yokuxakeka kwami. Amadayari la phezulu maningi ngendlela emangalisayo. Angaphezulu ka-10. So angazi kufanele ngiqale phi ngiyephi. So angikuthandi nje ukuthi ngize ngi-entertain leyo. Bhalani, usibhala usuku, bhala inyanga, bhala unyaka, bhala inamba oyoyifonela, ubhale nesikhathi. Khona-ke laba abangathanda ukuzwa, ma ufuna idate yombhabhadiso,
nginika usuku lwakho lokuvuma izono, bese ngiyaluhlola ukuthi lunjalo yini, bese-ke ngiyakunika idate umbhabhadiso. Usuvele ucela ukubhabhadiswa nje, nginikeza idate ngoba ngimbhabhadisa umuntu ongavumeli izono. Abanye-ke sebazivuma, abanye idate iseduze ukuvuma izono kanti lukude usuku. Mina ngikholelwa ukuthi-ke uzosho uma ususeduze. Kahle hle mangantshela iqiniso, ku-wise ukuthi uhlale une-date yokuvuma izono. It's very wise. Uhlale unosuku, kodwa ungabi nazo ezimbili, ku-wrong lokho. Ngoba nje usulayini, uwedwa, usume kulo layini waphinde wayomangala emuva. Ngicela singakwenzi lokho. Kodwa hlala unosuku lokuvuma izono. Kuze uma kunesono uNkulunkulu akukhumbuza sona, ungalokhu uqala usiyofuna vele usibhale nje ngoba unayo idate, vele usibhale nje ngoba uNkulunkulu usithembisile ukuthi uma usibhale ngendlela wasenza ngayo uyakuthethelela. Uma lungafika usuku lwakho lokukhuluma nobaba uNsibande uzokwenzela umusa. So-ke kuwise ukuthi umuntu ahlale ne-date. Angisho senizotheleka nonke-ke senithi nifuna i-date. Kodwa nje ngizama ukuchaza. Kodwa uma usuyitholile-ke bhala ebhukwini lakho lezono ukuze uma ifreeze ifoni noma kwenzakala nithola ukuthi usuku nalo. Bese kuba khona laba abangafuni ukulalela. Ngiyafisa ukuthi ningilalele bazalwane. Izolo ngithumele ukuthi siletha abantu kuphela, siyabhukha, sibhukhela ukuvuma izono kuphela. Ilokho kuphela ama-messages angenayo. Akufani no-past 2 weeks ebengivale kwa-message nge-weekend. Ngathi akho message. Angiwavalile ama-message kule weekend. Khona lo bengibelesela ngama-VN. Angazi mina ukuthi ngizothini. Usuku luqala ngo-12. Uma uthumela i-VN 1 minute after 12 ebusuku namhlanje esezidlule kukhona, usuyithumele phela ngoLwesihlanu lo VN, ngeke ngilalele mina. Angazi noma ngiyona nima nginitshela ngoba khona abanenkani uthi umtshela ukuthi u-wrong le-VN oyithumelayo aphinde athumele enye i-VN aphinde angazi mina ukuthi kunjani. Noma ufuna ngibe ngimziba umuntu noma ufuna vele ngidelete nje bese ngikutshela sengicishile i-VN yakho ngoba ize kungesikhathi. Angazi ukuthi ufuneka ngenze njani. Mhlawumbe mina ngizongicebisa. Umuntu umtshela ukuthi le VN yakho ayidingeki. Aqhubeke enze enye. Angimazi ukuthi uthini ngoba phela usengayilalelanga. Angazi noma useyangincenga noma usengitshela ayifundeki i-VN ungayilalelile. So mangithi angizoyilalela, you are just wasting your time ngokuthi wenze enye i-voice note. Ungayenzi. Yeka. Xolisa. And abaxolisa abanye. Mina ngiyadabuka ukuthi kanti inkosi yami ngishumayela ngenzani. Ngoba bazobhubha abantu esihogweni. Ukuxolisa kuyirabha yokusula isono sakho. Ukuxolisa kukuthatha igazi likaJesu usula isono. Khona abayithulelayo nje. Uvela ubuka ukuthi kusemnyama la. Kusemnyama la. Kodwa ngesisho lutho. Abantu bakhule ngokungafani kodwa banilimazile abazali bena abanganifundisanga ukuxolisa. Nawe-ke nje usamlalela umoya ongcwele ukuthi uxolise, wonile phela. Mawonile umuntu uyaxolisa. Uzongena kanjani ezulwini uhlule ukuxolisa? Uhlule ukuzithoba. Phakeme kakhulu. Too much uphakeme. Yehla, lingane nathi esiphansi. uNkulunkulu akusize, akuphephise olakeni lwakhe. So-ke impela nje bebengibelesele ngama-VN. Ekuseni, angithi angilalanga phela mina. Tshela imfihlakalo, angilalanga ngoba ama-messages asemaningi, ngikhathele ngubani. Ngizange ngilale, ngize ngalala ngo-5:30 manje ekuseni. 5:30 kwayima ngiyeka yonke into, ngathi ukuthi uqhu kancane. 7:30 ngavuka. Usungabona ukuthi ama-hour mangaki le. 6:30, ama-hour amabili kuphele ngiwalalile. Ngilale manje ngo-5:30. Ngibhizi ngiphusha, ngafaka abantu, ngaqeda, ngangena wonke ama-messages kule phone le, lama-messages anini angoLwesithathu. So sekusele-ke awayizolo. Nawayizolo kuyofuna ngibone ukuthi ngathola nini, ngiwaphushe. Ya, kunjalo bafowethu, imisebenzi engibhekene nayo kodwa ngicomplain kaNkulunkulu. Angicomplain kaNkulunkulu kodwa yazini ukuthi ayisekho into ejayekile. Imessage yakhe izodileya nje. Kwala sengivuka intatha ulele wena. Kwala ngingasalali ngisebenza ulele wena.
kodwa nje-ke ngizama konke okusemandleni engikujabulelayo nekungithokozisayo ukuthi umqhele wami ezulwini. Hhayi umqhele wami ezulwini, ngifukuziseni nje nini, ngifukuziseni nje ngobonakala ngesihlekehleke ekhanda somqhele. Hhayi-ke sesithandazile, asidlule bengikhuza lo moya lo engithemba ukhuzekile. Siye kuMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siyadlula siya kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Ngafuna umuntu ukuthi eme esikhalweni kodwa ngimfumananga. Silombuzo-ke sithi-ke indaba uNkulunkulu afune sime esikhaleni. Yindaba na? Kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni? Kungenxa yesikhathi. Isikhathi bafowethu sesihambile. Isikhathi sihambile. Ake ngizame ukuthinta-ke ivesi besigijima nalo, kodwa ngeke ngihlehlele emuva kakhulu. Ngeke ngisahlehlela kakhulu emuva. Ngizama ukulibuka la u-1 Timothy chapter 4. Ke ngiqale lapho ku-verse 4. Ukuba konke okudaliweyo, ngithemba ukuthi iyo lo ncwadi ningixolele makuyona. Ukuba konke okudaliweyo nguNkulunkulu kuhle, akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga, ngokuba kungcweliswa ngezwi likaNkulunkulu nomkhuleko. Xa ubeka lezo zinto kubazalwane, uyakuba isikhonzi esihle sikaKristu Jesu, wondliwa ngamazwi okukholwa nesifundiso esihle osilandeleyo. Singena kuvesi number 7-ke singamthintanga izolo. Wale izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi, kepha zijwayeze kumesabeni uNkulunkulu. Ngilithintile kancane ngiyakhumbula. Izinganekwane bafowethu uNkulunkulu akayifuni. Inganekwane phela amanga. Lezi zinto abadala babesilalisa ngazo, axoxela amanga uzulala uzumeke, kanti leyo nto ayikho. Sisazoyilanda ngamazwi ayizwe. Yeka-ke ukukhuluma inganekwane. Yeka ukunezezela indaba uma ukuhlobisa indaba. Yeka ukusukela amanga nje esikhaleni uxoxa into engekho. NgokaSathane, ngoba uSathane wabulala abantu basekuqaleni. Sho njalo izwi lenkosi uJohn chapter 8 kusukela lapho ku-verse 44. So asiziphatheni kahle bazalwane. Siyeke ukuhleba ulimo olubi, ulimo olumbhaqambili, uyeke ukuxabanisa. Yeka ukuthanda indaba, hamba uzigaxe endabeni ongezona ezakho. Yeka nje hlukana nalowo moya ngoba ngeke ulibone izulu, ngeke ungene ezulwini. Xwayeke inganekwane. Verse 8, ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Kunesethembiso salokhu ukuphila nalokho okuzayo. Ukwenzani lokho? Ukusiza ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu. So ukumesaba uNkulunkulu kusiza esikhathini esizayo. Uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. Umuntu ongamsaba uNkulunkulu uyisiwula phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Uyisiwula njengazo lezi intombi ezisihlanu ezaziziwula, bese uthi ezisihlanu zayihlakaniphile ngoba zaphatha amafutha nezibani. Kodwa eziziwule zaphatha izibani zodwa. Sizwileke silapha enkwezela ukuthi yini amafutha, yini isibani. Angazi wena noma uphethe kokubili, noma uphethe isibani sodwa, uphethe izwi. Kujwayelekile ukuthi umuntu aphathe izwi, umoya ongcwele ungabibikho. Kujwayelekile, umoya ongcwele akahlukani nezwi. So uma unomoya ongcwele izwi likhona, kodwa uyakwazi ukuba nezwi umoya ongcwele engekho. Lapho-ke uyintombi eyisiwula, ufaniswa nayo ngoba unezwi kodwa awunakho okwenza izwi. Awunakho okwenza izwi lizwakale. Simbonga uNkulunkulu wesimdumisa sikuday number 5, usuku lokugcina lomkhosi wethu, day number 5. So kubona ekseni ngokugcinwa inkosi ukudla, ngokugcinwa inkosi sokuthola ekseni futhi nomkhuleko osikhululayo. Siyambonga uNkulunkulu semkhosini womusa, asizange senze inkonzo ezirelevant emkhosini. Siyazi ukuthi masenza lezo nkonzo kufanele siphume ku-YouTube ukuze kube yithini esekhaya lezwi kuphela.
uNkulunkulu-ke akugcine, uNkulunkulu akubusise ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. Uyamesaba yena uNkulunkulu, ukhona uyakubuka nje. Zona ozenzile wayekhona wakubuka. Izinto ozenze sithi ukhona uyakubuka. Izinto ozenze ekamelweni ukhona uyakubuka. Ozenza phansi kwengubo ukhona uyakubuka. And uSathane uphumile mayelana nale nkonzo. Uphumile nenkonzo yokungcola phansi kwengubo wedwa. Angibeke nje icaci, uphumile uSathane nenkonzo yokuzilala. Khona abaphuma umkhankaso oncoma ukuzilala ukuthi kuhle ngani. Kuhle ngani ngempela ukuzingcolisa? Kuhle kanje. Ayikho into enhle ngoba i-affect ikusasa lakho lonke. Affect umshado oyowuthola uma uthi awushadile. Ungabe wesilisa ngabe wesifazane, ngeke uphinde uneliswe lutho. Uzovuka lapha engathi uyochama kanti usuyozilala. Partner wakhe acabanga uyochitha amanzi kanti uyoganga, awunelanga, kanti wazibulala wazijwayeza iminwe yakho. Asiphume nje lapha, asiphume lapha, unqobo okubi ngokuhle. Biza igama lenkosi uJesu. Athi uJobe, ngenza isivumelwano namehlo ami, ngingabuka kanjani intombi? Yenza isivumelwano namehlo akho, ungabuki ukungcola. Khiphe lezi zinto engqondweni yakho. Umesaba uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu kunomvuzo kuleli nakulizayo. Verse 9. Likholekile lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa, ngokuba sikhandlekela lokho, siyashikashikeka, ngokuba sithembele kuNkulunkulu ophilayo ongumsindisi wabantu. Bonke kakhulu abakholwayo uyala ngalezo zinto ufundise. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngoba siyakhandleka, siyashikashikeka, ukuba sethembele kuNkulunkulu ophilayo. Asikwazi ukwethembela kuNkulunkulu ongaphili. uNkulunkulu ophilayo uyikho konke kithina sonke. uNkulunkulu akakusizeke lapho khona, uhlale ulenze izwi likaNkulunkulu. Ngezinye izikhathi kunzima kulula, kodwa lenze ngoba ilona uzokungenisa ezulwini. Ilona elenza ufaniswe nendoda ehlakaniphileyo eyakhe indlu yayo phezu kwedwala. Qina kumoya, qina ugxile ekukholweni, ngoba isikhathi lesi uSathane azama ngaso ukuwina abantu. Isikhathi lesi uSathane akhohlisana ngaso. So wena-ke qina ekukholweni, ubambelele enkosini uJesu, uzowubona umvuzo. Ngiphinde ngikhorekthe izolo, ngithumele ivesi lamaHebheru ngathi chapter 19 verse 36 kanti akekho chapter 19. Ngiyacela ningixolele kakhulu, chapter 10 verse 36, chapter 10 verse 36. Ngiyacela ukuthi sikwenze kanjalo. uNkulunkulu-ke akasigcine, uNkulunkulu akasibiyele. Asibiyele bafowethu, isikhathi asisekho. Kodwa usakubekezelele mina, ubekezelele wena ukuthi sipheleliswe othandweni lakhe. Sipheleliswe ekungceleni. uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu usibiyele. uNkulunkulu akabe nawe-ke khona konke. Noma ngabe umoya wombusi uyakuvukela, ungayishiya indawo yakho. Ungayishina kancane indawo yakho, ubambelele kuyo, ngoba inkosi uJesu isizobuya izosilanda. Izobuya isithathe siyophumula ekhaya. Lisho njalo izwi lenkosi. uNkulunkulu akabe nawe. uNkulunkulu akubiyele. uNkulunkulu akhanyise ubuso bakhe phezu kwempilo yakho. uNkulunkulu abiyele, akuphakamise ubuso, aphinde akukhanyise ngobuso bakhe. Akwenzele umusa, akuphe ukuthula. Ngoba ukupha kwakhe akufani nokupha kwezwe. Ayike ngicela ukuguqa ngikhuleke. Sisondele uNkulunkulu wethu simbonge. Uyasithanda ngendlela emangalisayo. Khumbula-ke, yiba sesikhaleni. Khumbula-ke, uNkulunkulu ufuna umuntu azombeka esikhaleni. Uzoba sesikhaleni wena na? Uzoba sesikhaleni yini wena na? Umbuzo wakho omkhulu ezulwini. Ungazi ukuthi yini, thandaza umbuzo, uzokutshela intando yakhe. Uzokutshela ukuthi ulindeleni kuwe. And ave kumnandi ukwenza into uNkulunkulu ayithandayo. Ave kumnandi ukwenza into uNkulunkulu ayilindele. Ngisho uyenza uyajabula umphefumulo wakho. Ngoba kunomvuzo ekhaya ezulwini. Kunokuvele wenze noma kanjani. Senithanda emakhaya. Ake sikhuleke sisondele uNkulunkulu, sicele, sibonge inkonzo, sibuyisele kuyena,
sisiyobuye silande ngesikhathi esifaneleyo. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, ngiyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga uzivuselela. Sisize sihlale kuwe, sihlale ezwini lakho silenze. Siyakubonga Nkosi ngakho konke. Sikhulekela-ke nenkonzo zempela sonto. Ngiyacela Nkosi ukuthi uwenze umsebenzi. Noma ikuphi lapho sihamba khona, sidle le ndawo, sidlele wena. Lapho kunyathela khona amathe ethu onyawo. Siyabonga-ke ngakho konke okuhle osenzele khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akulondoloze, uNkulunkulu abe nawe nomndeni wakho wonke. Ngezwi amaHubo 139 verse 5. Isaiah 54 verse 17. amaHubo 34 verse 7. Ngithe 34 verse 7. Igcine namaHubo 17 verse 8. Akubiyele uNkulunkulu akugcine. Sihlangane ekhaya ezulwini uma singasabonani kuleli. Wabunse bantu siyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.